Ngenzawetha ngenibingelele nginamukele kuzo zonke iy'ndawo la kuzofinya khona le video igama lami ngumsizi aka Nkosi Ward. Noma uqala ungene kule channel qinisekisa uzogcinezela usubscribe uzothola zonke izinto engiyiphosta kuyona ke le channel. Usinde ngokulambisa engozini uPenny Ntuli emva kokuthi ke decide ukuthatha imoto yakhe isondeze ngale ke eGoli ngoba ke usebenzele eGoli futhi ke uthe ke useqala ukujwayela ke indawo yaseGoli. Uthi ke into eyenzeke ku-freeway yakasoze kayikhohlwa lapho ke ugodo kwi-truck lwazokothela noma ke kwaba kugodo kwi-truck ke layishe izingodo lwazokotheleka ke straight ke kuyena emotweni yakhe njengoba ke uyibona ke isinje ke kulesi sithombe. Ezinye izinto lezi ey'nkundleni zokuxhumana abantu ade bekhuluma ngazo ke bephawula ngazo ke ey'nkundleni zokuxhumana, abanye becela ke ukuthi uPenny Ntuli ekhulekise. Omunye uzowabhala kanje wathi usathane ufuna ukuqeda ngathi thina ke ma-celebrate Penny asiqinise ke emkhulekweni siswami ke kube wey'ngane zawethu. Fisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena cabanga ngani ke ngalolu daba. Kodwa ke sikubongayo ukuthi azange ke limali uPenny Ntuli kuleya ngozi ke ethe ke yenzeka. Into elimele nje kube imoto ke wey'ngane zakwethu.